Namhlanje nakumhla ka-25 Juni sekuseduze nje umhla ka-30 Juni ufike. Mina bengithi nombanike umuntu akabeyilungisa phela inkulumo ayokhuluma ngayo mhla ka-30 Juni uma engabe sesixoxa nabo. Ngoba ababe serious ngokuhamba kade bahamba. Aba serious ngokuhamba ngeke zishaye ngempela i-30 Juni bengakahambi. Labo akuzoshaya i-30 Juni bengahambile bazobe bengafuni ukuhamba, bazobe befuna ukuthi sixoxe nabo, sesixoxele eduzane nabo. Mina-ke bengithi-ke wonke umuntu mhla ka-30 Juni akayiphathi inkulumo, akayiphathi inkulumo ngoba uyoxoxa ngani, uyobuxoxa ngani nje mhla ka-30 Juni mawungenankulumo ngempela uyobuxoxa ngani. Ngoba laba abazoshayela umhla ka-30 Juni ilaba ekumele sixoxe nabo, ilaba ekuzobe kumele sixoxe nabo impela-ke. Manje uyobuxoxa ngani wena njengoba nje ubhizi ungayiqoqanga inkulumo yakho, wayihlanganisa kahle inkulumo, wayilungisa, wayilolonga. Ngoba phela njengoba kumhla ka-25 nje namhlanje nombani akabeyilolonga inkulumo, ayibilolongwa inkulumo ngane zakwethu iSouth Africa yonke, ayibilolongwa inkulumo. Nibonile labantu baphuma umkhankaso siya kwi-World Cup bathi bona ba-against iSouth Africa. Nizoqhubeka-ke nina niphile nabantu aba-against izwe lenu, abakusho live bangakufihli lokho bathi ba-against izwe lenu. Mina ngithi ma-South Africans asiqoqe inkulumo ukuze sikwazi ukuxoxa nabo mhla ka-30 Juni, ngoba umhla ka-30 Juni kahle kahle kumele kube usuku lwenkulumo, kumele kube nje usuku lokuxoxa. Sixoxe nje, yabona, sixoxe futhi ngendlela ethe uqina mhla ka-30 Juni. So bengisho njalo-ke mina ama-South African ukuthi qoqani yonke imibono, qoqani zonke iy'nkulumo. Mhla ka-30 Juni siyobe sikhuluma nabo, siyobe sixoxa nabo, siyobe sixoxa nabo udu mhla ka-30 Juni. Kuya le kahle kahle umhla ka-30 Juni usuku lokuqala lokuxoxa nabo ngempela-ke. Manje sekungasadlalwa, sekuxoxwa ngempela-ke nabo. So ingakho-ke ngithi mina ayiqoqwe ngempela. Nombani umuntu akawuqoqe umbono wakhe awusondeze eduze awulolonge. Nombani ayiqoqe inkulumo yakhe ayokhuluma ngayo mhla ka-30 Juni, ayisondeze eduze ayilolonge inkulumo yakhe. Bese ufika kumhla ka-30 Juni bese sixoxa nabo ngane zakwethu. Konakele lutho, siyothi nje halamuzi sixoxa nje nabo, sixoxe nabo bese siyaxhawulana. Bese kuhlukana iy'ndlela-ke bese beyibona beza ngayo. Ngiyanibingelela babukeli. Hhayi, njengoba nimbukile-ke umfo wamakhanya lana uMax uthi hhayi wonke umuntu ufuna alungise inkulumo ayiprepare ngoba umhla ka-30 Juni uyiqoqe zonke iy'nkulumo ozozisho mhla ka-30 Juni okuzokwazi kuxoxwe nabo nabantu bangaphandle. Kanti eyiphi le nkulumo le elungiselwa ukuze kuxoxwe kahle ngomhla ka-30 Juni? Hhayi, kwamina isiZulu ngathi siyangishaya-ke manje. Mbukeli, awubeke wakho umbono ukuthi uthini ngale ndaba ukuthi kufanele kubekwe iy'nkulumo zangomhla ka-30 Juni, uqoqe impela amagama ubekele eduzane. Hhayi, isingathi le seyingaphezu kwamandla. Akubeke wakho umbono, uphinde usubscribe, sibonane evidiyo elandelayo, ube nosuku oluhle.